Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Enhlanga sezansi eMpumalanga nasentshonalanga umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu. Igama lami ngingu-MC Pholobaso Andile wakangcobo. Ngibingelela ke kwisikhondla khondla kumabona kude wakho othe wayikhethela wona usuku nosuku nawe wabe ingxenye ama-shareholders kwaSiyaviva TV1. Angihambi ngedwa ke namhlanje, ngihamba nengqalabutho, ngihamba nenkunzimalanga, ngihamba nenyanga enkulu, inyanga lapha ezinye udokotela uNjongo. Abantu abaningi ke bamkhomba kwaMhlaba uyalingana, abanye bamkhomba eDurban eNtuzuma. Kuyofanele ke ukuthi njengamanje ipeni libe seduzane nawe, iphepha libe seduzane nawe, noma ucingo lakho nje lube seduzane nawe, ngoba masikhuluma kakhulu nodokotela uNjongo kuningi okuba isifundo ongaba ikusasa nakuwena. Asikhumbuze abantu ke unokuthi uma uza kuyena eNtuzuma masufika eDurban station ungayihluphi ngokugibela amatekisi noma ukwenza ngenye indlela, fona izophuma imoto izokulanda eDurban station. Ngokunjalo futhi nase airport yase King Shaka ilapho khona akhipha khona imoto ifike khona izothatha umuntu. Udokotela uNjongo kuyaziwa kakhulu, seneminyaka ekhona la kaSiyaviva TV1, ungomunye udokotela esizidla kakhulu ngaye ongakaza atholakala ke eshutha kwamanye ama channel. Ungambona engaveli kwaSiyaviva TV1 usuke ebanjwe ke umsebenzi wedlozi ehambela namazwe ngokuhlukana kwawo, elanda izinto ezizosiza abantu, ephinda futhi eyakuwona ngoba eyonyanga abantu, ngoba ke umuntu obizwayo ngapha nangapha. Ngijabule kakhulu nje mangizwa ukuthi inkunzimalanga kulezi insuku ihleka yodwa ithi ngiyolapha abelungu. Ngisuso umama lapha engangimlaphela izingane zakhe zifuna ukuthi ukudlondlobala, wathi cha impela hayi Njongo sengicela ke manje uyongilekelela abelungu bami phesheya kwelwandle, sengibasebenzela iminyaka, izinto zabo seyishona phansi, ngifuna mkhulu ukuthi ungisize ziye phambili. Dokotela uNjongo asikwamukele, sikubingelele, sikwamukele ubuya overseas, ubuya phesheya kwezilwandle. Ngiyabonga MC ukuthola lesikhathi. Ngibabingelele bonke ababukeli bakaSiyaviva TV1, ngiphinde nje ngibingelele nabantu basemakhaya, ngibingelele eGoli, ngibingelele eKapa, ngibingelele nje umhlaba wonke. Kusenguye lona uDr Njongo. Siyazi ukuthi uyindoda engakukhonzile ukuchoma, ubona kuzoba yithini esisosho ukuthi siyazi ukuthi uphuma phesheya kwezilwandle nakhona ubuyosiza. Bengitshena ukuthi uyolapha ushukela noma uyolapha izifo noma ilonda, kodwa ngithuka isimanga uma ukuthi uthi khonto obuye itshale ebhizinisini, kodwa akusikhona okwethu ukuthi singakukhuluma phambi kwabantu. Mhlambe ngeyibona uDokotela uNjongo kumuntu oqala ngqa ukubona uDokotela uNjongo, ake umnabe nje uchaze ukuthi masikhuluma ngoDokotela uNjongo sikhuluma ngobani, osebenzela kuphi, lo msebenzi wawuqala nini? Mfoka Mapholoba, masikhuluma ngoDr Njongo sikhuluma ngomuntu okhulele kwaMhlaba uyalingana, nempande futhi ngayifunda kwaMhlaba uyalingana, ngifunda lapha ya ekhehleni elingizalayo Mfoka Mapholoba. Ngase ngiyaphuma ngezala eThekwini Mfoka Mapholoba ngenxa yokuthi abantu bayakhala bathi abanye kukude ukuthi bafike kwaMhlaba uyalingana, abanye kuseduze Mapholoba ukuthi basheshe bafinyelele la Mapholoba eThekwini Mapholoba. Ngase ngiyasebenza kodwa kwaMhlaba uyalingana Mapholoba ngiyasebenza khona, yila futhi eThekwini Mapholoba ngiyasebenza khona Mapholoba. Kuyiqiniso lingakanani ukuthi into ezinkulu kakhulu ziyiphoqa ukuthi umuntu uthi usumsebenzile la eNtuzuma uphinde futhi ungene ezimotweni zakho ilandelane zibe ujenge nibheke kwaMhlaba uyalingana niyofezekisa noma ke seniyonqoba okugcina? Phela ngithi Mfoka Mapholoba yonke into Mfoka Mapholoba sithi ngapha enyakatho ngakithi kunegandelo Mapholoba. Umuntu ke lolo limo omunye uzoluzwa kodwa omunye ngeke azakwazi ukuluzwa. Mangabe ngikhuluma ngegandelo Mapholoba, ngikhuluma ngalapho kunesidleke khona Mapholoba, lapha impande Mapholoba ehlangane khona Mapholoba. Kunezinto Mapholoba engeke ngize ngikwazi ukuyithatha ngize nazo la Mapholoba eThekwini. Kunezinto Mapholoba ejulile ezidinga ukuthi Mapholoba mangabe ngiqala ngizenza Mapholoba ziphelele kuphi kwaMhlaba uyalingana Mapholoba. Dokotela omkhulu, ngifuna singene sigxile entweni ethi abantu abaningi beza kunina ngoba bexakekile, beza kunina ngoba sekubheda, beza kunina ngoba benezifiso zokubona impilo yabo iyaphambili. Mhlamba ke sikhulume leyo ukuthi
ngokubuka kwakho njengenyanga yini eyenza ukuthi umuthi ungasebenzi kumuntu? Angifuni sikhulume ngama-client akanjongo kuphela, kodwa ngifuna sikhulume ngabalandeli nabathandi bakaSiyaviva TV1 ethi umuntu ayimina sengihambe kakhulu inyanga, umuthi nje kuthiwa ungisizi, isho enye ingihlolela yangitshela ukuthi mina nje ngeke nje umuthi ungisize, ethi omunye ngahlolela umama enkonzweni kwathiwa ngihlukane nemithi, ethi omunye noma sengizamile ngawusebenzisa kodwa mina ungilungile. Ngifuna njalo ukubuza lo mbuzo ngoba ngifuna ukuthi sigcine sifike esigabeni esithi kuloyo othi umuthi usumhlule kakhulu ukuthi ungakwazi ukumsebenzela, yiphi icebo wenze ngalo wena njongo ukuthi agcine kwazile ukusizakala? Mfoka Mapholoba, mina ngithi kimi umuntu othi umuthi awumsizi, umuthi futhi awumsebenzeli, akayinikeza isikhathi azodela ngokubona kimi la eNtuzuma noma kwaMhlaba uyalingana, ngoba vele lento okhuluma ngayo wena Mapholoba vele ikhona. Uthola ukuthi umuntu songene ezinyangeni eziningi ezihlukahlukene ekhala ngokuthi umuthi awumsizi. Number 1, kumele siphinde sibheke phela ukuthi mangabe sikunikeza umuthi usukunikeza hlobo olunjani lomuthi oluzokulekelela kuyiphi inkinga Mapholoba, ngoba akukho okudlula ukuthi mangabe ufika enyangeni Mapholoba uvele uqale nje ugezwe Mapholoba. Okay, Ungakenziwa nje izinto eziningi. Qala ugeze lo mzimba wakho lo. Ngisho kungathiwa Mapholoba amadlozi akho aphambene, ngisho kungathiwa Mapholoba kuthiwa wena bayakubelethisa isilwane, kodwa uma ngabe uqale Mapholoba wageza Mapholoba, izokwazi ukuthi igazi leli Mapholoba lihlambuluke Mapholoba, bese kuma-ke Mapholoba seningena ekujuleni kwezinto Mapholoba. Mina engikholelayo Mapholoba, ngikholela ukuthi mangabe ugezile Mapholoba, ikhona kuwe into okumele ibe ushintsho empilweni yakho Mapholoba. Dokotela uNjongo uselapho namhlanje ngicela ukuthi sikhulume nabantu abathi thina siya afforda futhi siyakhona, imali ikhona kodwa siyabona ukuthi ayisanyuki kunokuthi inyuke iyehla. Angifuni ke ukuthi le mali iziphele ngingayanga kwaNjongo. Kuyiqiniso lingakanani ngoba lokhu sikuzwa ngamakhasimende akho ukuthi khona ithuba la khona obuye uhlale naye umuntu eceleni uthi ndoda ngifuna ungihlukanisele ukuthi ufuna lento esingezoncenga na idlozi kuyo, simane sithi nje manje lokhu kuzokwenzela lento oyifunayo, noma wena ufuna into esoyikhothozisa bese siyimatanisa nedlozi. Kuyiqiniso lingakanani ukuthi khona la kufike kuhlukane khona masuhleli nomuntu check ukuthi ke ubudoda bakhe bungakanani noma izinga ezengalo kwaNjongo lingakanani? Siyazi ukuthi uyakhuthaza kakhulu ezintweni ezithinta ukuthi abantu abalihlonipha idlozi labo liyavumana kwini nani, kodwa basihlebela basiputshuzela ukuthi kukhona la uthi yabona ke ndoda la akusafuneki isicela ikhiye kwenye indawo, ngizokwenzela into mina ezokudlulisa kuvaliwe without ukuthi uhambe waya kaMalume wayocela kushisela impepho wagoloza uMalume wagwavuma wenzani. Mhlawumbe ke usikhele phezulu. Yiphi le ndlela? Ngiyazi ukuthi awuyena umuntu ophahluka izinto zonke, kodwa ukusinikeza isithombe sokuthi umuntu othi mina angisafuni lokho ekuthiwa ngihlaba izinkukhu ngenzeni, ngikhulume nogogo washona nini ekuthiwa fanele ngimbuyisele imlenze, noma ekuthiwa umkhulu wahambe exabene nobani, sengifuna into mina ezongenza ukuthi ngithathe ngibeke ngoba umhlaba ngiyawubona ukuthi uyangilimaza manje, ngibheka phansi. Wemfoka Mapholoba, muhle kakhulu umbuzo wakho Mfoka Mapholoba. Ngizobeka nje kafushane Mapholoba. Ngithi uyabona mokhandiwa imoto Mapholoba, Dokotela, kunalezi ipanela uma beyifaka kodwa zingakwazi ukuqaqa amabhawudi acashile Mapholoba. Mina ke Mapholoba lapha esigodlweni sami nginayo mina into ekwazi ukuphoqa, ngisho ngathiwa bathi idlozi lakho lokusebenzeli nje wena, bathi amadlozi akho aphambana, bathi kwakuphehlelwa namanzi amnyama. Nginayo mina into ephoqa ngenkani izinto zakho ukuthi zivuleke Mapholoba, ngoba bakhona vele abantu abanalo nkinga leyo Mapholoba, abavele bafika kuwe bathi dokotela mina ngifuna nje sikhulume ulimi lwamadoda dokotela. Ulimi lwamadoda ke siyakwazi ukuthi silukhulume ngoba phela abantu sebangenile egodlweni Mapholoba. Ungalungi. Badinga lento enginayo umenzi wezinto, ngoba kunabantu manje abangazazi isibongo sabo ukuthi babiza sibongo sini. Kunabantu manje abancishwa impepho ekhaya kubo. Labo bantu badinga mina ukuthi ngibalungisele ngalento engikhulumayo ukuthi umenzi wezinto uyakwazi ukuthi ayishintshe impilo yakho
ibe kule level wena oyifunayo ngoba kubuhlungu kabi ukhule uze uye ko-40 years kodwa impilo yakho ingashintshi iluku imile nje njalo ngoba phela amandla omuntu ahambe aphele waze waqala waya ko-50 kusuke sowukhulile lapho-ke kusuke kungeke kusalunga ukuthi wena usuzoqala ugijima indawo. Mina ngu-Dr. Njongo ngikhona ukuthi uma kunezinto ezikukhamayo, kunezinto ezikuhlulayo, kunezinto ezingashintshi empilweni yakho ubonane nami ngikwazi ukuthi ngilungisele leyo nkinga leyo. Ngiyazi dokotela ukuthi uyatholakala kwaMhlaba Iyalingana ngeinsuku ezithile abantu mabebhukile bayakwazi ukukuthola futhi uyatholakala nase lapha eNtuzuma ngeinsuku ezithile eNtuzuma isitobhi kwaMfundisi nakhona futhi abantu kubalekile ukuthi bebhuke kodwa uvulelekile futhi uthi abantu ngasuka nje afike ngoba umuntu vele osebenza lo msebenzi wedlozi. Yebo ikhona ezinye izinto esingayikhomba emabhizinisini nokunye ongathanda ukuqhakambisa kodwa wena uhlezi ngaso sonke isikhathi ufocus esigodlweni ngabe kwaMhlaba Iyalingana noma iseNtuzuma eDurban. Ngifisa kodwa ke sinikeze abantu inombolo abangakuthinta kuzona uphinde ukhuza umhlola wabantu abafisa ukuzenza uDr. Njongo asebehambe bekhuthuza abantu faka imali baba na ukuthi ke mhlawumbe uzothola omunye umuntu ngabe umkhulu uyafakelwa imali ezitolo mhlawumbe ukukhuza konke lokho. Mapholoba mina angifakelwa imali esitolo, angifakelwa imali ePep, angifakelwa imali eShoprite. Umuntu uqhamuka nemali naleyo nkinga leyo azobe eze ngayo Mapholoba. Abantu inamba abangangithola kuyona u079 079 080 080 4929 29. Hey dokotela solokhu aqala ukwelapha usebenzisa le namba nje. Phela le namba ayishintshi Mapholoba ngithi le namba iyona ekwazi ukususa umuntu eCape Town ukuze imfikise la engikhona khona Mapholoba. Selokhu aqala ukulapha ulapha yaneNtuzuma. Selokhu nje Mapholoba ngama lapha Mapholoba ukuthi ayikhona ngimile la mina ukuthi wonke umuntu onesimo obona ukuthi simkhamile Mapholoba impilo yakhe ayishintshi Mapholoba kunengane manje ezingagani Mapholoba ezize zizayele ekhaya Mapholoba zoza ziguge Mapholoba zivele zisekhaya Mapholoba kodwa kuphoqa umzali ukuthi akakasukume Mapholoba abheke lenkinga yasekhaya Mapholoba ngoba akekho umzali Mapholoba ongajabulela ukuthi ingane yakhe ilukubeka ingane nje ekhaya ilukubeka abazukulu ekhaya kuphoqa wona umzali ukuthi usukume ubheke ukuthi kahle ngabe konakale kephi. uDokotela uNjongo utholakala ku 079 080 4929 079 080 4929 uDr. Njongo seNtuzuma eDurban uyatholakala ke kusuke ngazo zonke izinsuku ngesonto satholakala. Hayi Mapholoba ngesonto ngiyathandaza Mapholoba. Dokotela omkhulu. Sonto nje ngitholakala Mapholoba kuye kube kuhle ukuthi umuntu mayeze kimi angavele etheleke Mapholoba. Akafone ngoba uzosuka eCape Town usuka eGoli uthi uza kimi eNtuzuma. Kanti mina ngoMhlaba Iyalingana Mapholoba. Ngoba belungu bakhokha ngamadola. Anjani amadola lapho noma udlulela lapha e-airport waguqula. Hayi amadola Mapholoba bafake nama-euro Mapholoba sabona nemali esingazazi. Asibonane kwivideo elandelayo mbukeli siyakuthanda kakhulu behleli kamnandi ke nodokotela uDr. Njongo. Sokhumbula ukuthi uDokotela Njongo omunye bodokotela solokusaba khona ohleze kanye nathi la kwaSiya Viva TV1. Angifisa ukudlala ngawo mntakama la uzobe ungagejanga futhi uzobe ungashwebanga futhi uzobe ungezoswela uyimpendulo zaleyo nto ozokwenzelwa yona. Lenkunzi le sikakusho ukugcwala umlomo nje indoda engafihlile ukuthi makufanele kungenwe ekusebenziseni isikaphu kuyasetshenziswa isikaphu makufanele kungenwe ekusebenziseni inkukhu kuyasetshenziswa inkukhu makufanele kungenwe ekusebenziseni inkomo kuyasetshenziswa inkomo umphefumulo womuntu kuphela angahlangani nawo. Ngale kwalokho nalabo abangafuna inkukhu abangafuna inkomo abangafuna isikaphu abangafuna igazi unayo imithi namafutha nezinto ezahlukahlukene engakuthatha zikubeke ezingeni eliphezulu ngoba isikakhulu la afundiswe khona wafundiswa nje impande kwathi qhwaba kunjalo dokotela. Kunjalo nje Mapholoba ngithi phela mina ngikhula Mapholoba ngivele ngikhule ngayo impande mina Mapholoba. Khula nje ngifunda Mapholoba ngikhule ngayo nje impande Mapholoba. Hey dokotela uqhelo usatholakala Mapholoba uyatholakala Mapholoba phela akushintshanga lutho Mapholoba. Hayi akushintshanga lutho ukhona uqhela Mapholoba. Hayi angifuni ukwabala wonke lama products kodwa uyabakhorela abantu. Hayi Mapholoba abantu abasondela abazoyithathela bona Mapholoba. Sithanda leyo nto ke ngawo ukuthi awuguquki kalula useseyimpandeni zoyihlo omkhulu usayibambile uthi abantu abeze bezothola ukusizakala kwaDokotela uNjongo. Sibonga kakhulu dokotela kuba kanye nawe. Siyabonga kakhulu Pholobasa. Thank you.